Uthi Malwandle bekumhla ka-16 kuDisemba. Sivumelene ukuthi ngomhla ka 28 kuDisemba siyashada umshado wesiZulu. Ngizokwenza zonke lento zesiZulu ngabe sishade umshado wesiZulu and then bese siyabhala. That was the plan nje ukuthi ngoJanuary soya kobhala kodwa soqala ngokwenza zonke izinto zesiZulu zisuke out of the way and then ngoJanuary siye kobhala. Uma kuwukuthi sifuna ukwenza umshado wesilungu ke ngelinye ilanga ke ubucwebecwebeke lobo sesingabenza ke. Kodwa vele umshado wesintu ngokwesiko nangokomthetho umshado phelele vele o recognized. Uthi ke bonus ingenile amabonus kaDisemba ke manje soba right bamnandi khona lo baby ona 2 years ubaba wakhona unemoto ba right umuzi usomile nasekhaya kuboka mfana seku right bajabule nje wonke umuntu ujabule bajabule kuboka mfana bajabule bowantombazane ukuthi kuzoshadwa kuzolilizelwa and everything. Uthi kwakumhla ka16 kuDisemba so obviously izindawo zivalile eziningi kodwa uthi ngoba isendaweni yasemakhaya and abantu abadayisa imfuyo uma ngabe uzokwenza imicimbi abavali ngama holiday. Uthi soke kukhona leli bhuni lasendaweni ke ekwazi ukuthi lidayisa izinkomo ezinhle so alivali ke mekwama holiday lidayisa yonke livestock ongayicabanga izimbuzi amagusha mtontoni. So umyeni wami athi ngoba it's a holiday akathathe lelo thuba ahambe and uthi sebevalile emsebenzini boyi2 uthi akahambe ayobheka inkomo yomshado lapha ebhunini elidayisa izinkomo zomshado. Right? Uthi that particular day ke afonela ubaba omdala ambuze indoda wenzana athi omunye hayi ngikhona athi ongiphelezele siyobheka inkomo yomshado. Uthi nangempela ke uthi lengane yakhe encane na 2 years omfana imkhonza ngalento ethi ayihlukana nobabakhe ihlezi ilandelana nobabakhe everywhere he goes lengane ikhona especially mawukuthi nje akuyona into yokuthi mhlawumbe into eserious edinga abantu abadala. Uthi lengane ke naye ifuna ukuhamba nobaba wayo ngoba ngithi hayi izibani sala obaba bayokwenza into ebalekile. Uthi agcina ubabakhe ezathi hayi miyeke kulungile mgeze umsheshisa umlethe sizomthengela into yokudla endleleni into wayeloko ethi ingane ayisale usafuna ukuyenzela iparish iqala idle kuqala. So umfazi kaBaba omdala uthi sesiclose nomfazi kaBaba omdala to a point uthi njengoba kuzoshada thina kuqala umfazi kaBaba omdala uhleze efika ezongilekelela ezocheck ukuthi ineshodayo noma siyothenga nje ngiloke ngiyothenga kancane ngoba abantu basekhaya bakude bazofika ngeviki lokugcina. Yalo singiloke ngiyothenga izinto ngibeka uyena ongilekelelayo. Uthi ke ubaba omdala meyakasuka ngemoto yakhe le wasuka weza nomfazi wakhe wafika washo umfazi wakhe bathatha ingane bangena emotweni yamyeni ka sisters lo bathatha nengane bahamba bayofuna inkomo. Uthi bahambeke bayofuna inkomo bahambe kusena abantu uthi hayi bahambe kusena abantu uthi basaleke badidizele nalo sisi ngalolanga babezo edolobheni uthi hayi ke bahambe bayo edolobheni bahambe ngale moto kaBaba omdala eshiwe bahambe baye edolobheni bafike benza into abayenzayo babuye edolobheni bathenge nezinto zokufudumezela emthombo nani babuye ke bahlale benza ukudla baxoxe kuyelekele. Uthi hayibo liyashonila ngaphela noma kuyiholiday akukho la kungavala khona noma ngabe kuyiholiday noma ngabe kuluphi usuku kuyavala. Uthi kushaya u4 abantu ababuyi hayi sicabanga ukuthi hayi kusase early kushaya u5 kodwa ngendlela achaza ngayo kwakufanele ngabe babuya mhlawumbe noma ngabe u12:1 kufanele ngabe bona bafike babafica kuqala sebebuyile endlini ngoba laba beyothenga khona izinkomo ebhunini bekungekho kude and bebehambela ukuyothenga inkomo kuphela bephethe lesizumbulu salo cash wasebhunini lapha bayothenga ngawo inkomo. Angazi noma u20,000 noma u25,000 kodwa bephethe leso sibuzumbulu bezofike bakhombe inkomo bakhombe nezimbuzi ke ngoba ngithi imbuzi mangabe kushadwa indlalelwa inkomo. Okay fine ke uthi hayi kushaya u4 abantu abangeni kushaya u5 abantu abangeni 7 kushaya hayibo 8 kushaya uthi hayi bafonele ekhaya kubo ozibani bana bekho lapha badlungalanga lapha hayi kuthiwa abekho babuzwe nala ekujwayela indawo abajwayela ukuzihamba yabona nje ubusukufonela ama friends and family hayibo ozibani bani bahambe beyothenga inkomo ekseni ababonwa ndawo abakaze babuye. Uthi ngakusasa ekseni uma kamfana athi hayi ake kufonelwe ake kuyekiwe enduneni kuyochaza ukuthi uzibani bani ukunyamalele kanje ngoba phela mase ku 24 hours kwayona semaphoyiseni kwahanjwa kwayobika emaphoyiseni ukuthi abantu la naka abanyamalele behambe nengane na 2 years bo2 ubaba omdala nomkhwenyana walosisi ubebeyothenga inkomo yomshado nezimbuzi ababuyanga. Kufike kuvula icase emaphoyiseni induna zikhipha abantu khanje kufune kwehliwe kwenyuka kucheck emufuleni kubhekwe emahlathini kubhekwe imigwaqo kubhekwe kephi ukuthi checkwe emajele kucheckwe ijele liseduzane kucheckwe imoshwari eseduzane lutho kutholakala abantu.
Uthi hey kuqale kube muncuke manje umfazi kababa omdala akhiye kwakhe manje kucaca ukuthi akakhiye straight kwakhe ezazohlala la ngoba nasi isimo simanzonzo kubuye abantu basekhaya kubuye umamezala wami bazohlala la manje siqhinqile manje akulaleki ubusuku nemini ngikubona konke nje ingane yami ukuthi iphi mangabe kunje. Uthi hey kube muncu uthi lidlula usuku lokuqala lidlula usuku lesibili sekuyoshaya iweekend. Khumbula ukuthi umhla ka16 wa 2025 bophakathi neviki, I think it was Tuesday if not Monday, I can't remember. Kodwa uthi kubo lesithathu kubo lesine hayibo ziyahamba izinsuku lutho. Uthi kuze ukuthi ngolesihlanu la lelo viki lelo umama mdala athi uyobheka usayo-check-a kwakhe ngoba sikade kwavalwa. Ever since kwavalwa iy'ngane azikho zivakashe kagogo emaholidini. So akayobheka ukuthi kwenzakalani. Uthi afika avuleke kwakhe abheke. Uthi umama mdala kwezwakala ngesililo sehayize umama mdala bagijima abantu bazobheka mengabe kuthiwa kuzobheka hawu nayo indoda yakhe kuthiwa ilengisiwe yaguqiswa umuntu engazi ukuthi uhengwe vele seshonile. Uthi ulengisiwe kodwa indlela lenga ngayo uguqile and it doesn't make sense nje for umuntu ozilengisile. Ulengiswe kulendlu le kade ngitshela ngayo ukuthi yindlu abasayakha engakofakwa iroof engakubina next. Okay fine. Uthi haya bakhale ke manje ukuthi ke kazi ke manje ingane ke iphi ke na umkhwenyana walo osibhalele ke manje uphi ke yena mangabe kunje. Uthi hayi kuphinde kufune futhi kuthiwa kusho ukuthi umkhonda awukho kude useduzane kuphinde kufune kunini kutholakale ingane amini kutholakale imoto le abebehamba ngayo iseduze komfula somewhere. Makutholakala imoto ingane isize yabanda kade yashona ingane kuvula isicapha ibekwe nje enet eduze komfula cishe yaze yamuka ngisho nanomfula kuba umfuna bekade ungenisile or ubugcwele or belinethile ibizomuka ingaphindi ithola ingane yathola lapho ibanda ingane kade yashona. Uthi kangangokuthi bekubonakala ukuthi nayo ifike yadantshwa lapho ngoba le ndawo ekuthiwa kwatholakala kuyona imoto it's the same place abahamba badlula kuyona babheka ukuthi akho muntu yini kade kuphume induna. So okusho ukuthi labantu laba babili abashonile badantshwe later on. Lo oqala ubulewe mhlawumbe wafakwa emotweni wawolahlwa kwakhe. Lo ingane lesibili nayo ithathe emotweni kusho ukuthi nje bahambe bebatshala nje badukisa umkhondo one way or the other ukuze I don't know kodwa nje into kanjalo. Uthi okay isihambeke isikhathi ke manje kuze kucaca ukuthi ubaba omdala nengane sebezoze bangcwatshwe asimtholi umyeni wami. Uthi ayisiqhubeka isikhathi ngiyinto nje evithikayo angazi noma ngife noma ngiphile noma nginjani manginje ngengane yami okukuphela kwayo. Uthi siqhubeka isikhathi ungcwatshwe ubaba omdala ingcwatshwe nengane sidlule loso sigama amaphoyisa aqhubeke ke abefune kuthiwa kuthengo lesithathu kade bengcwaba ubaba omdala nengane ngomgqibelo kuthengo lesithathu wakhona afika amaphoyisa athi nje sicela hamba nawe ubani omdala esingahamba naye. Uthi afoneke uthi ngenhlanhla umamezala wakho ayisamhlalisile nabasekhaya kuba bakhona babesasela uthi hayi ke bathi nje ayisihamba sonke bahambe naye ke bebefika la befika khona uthi kuthiwa indoda yakhe yatholakala ehlathini thizeni elikhona endaweni the same hlathi la kade bephuma bengena khona befika amadoda endawo efuna watholakala ehlathini ugqokiswe impahla eze different from impahla ekade ezigqoka. Uthi abuza amaphoyisa wahamba egqokweni lo muntu mengabe esuka ekhaya uthatha uthi uhamba egqoka ukuthi uthi athi amaphoyisa manje lokho akugqokile uthi hayi lokho akugqokile angikwazi and lezi zimpahla bamgqokisa zona kuthiwa ziyabonakala ukuthi zintsha. Uthi kuthiwa athole nje umuntu ulaliswe kahle ifoni yakhe ithathiwe yafakwe ephaketheni kuyena imali obvious ayisekho ifoni icleaniwe all the SMSs efonini acleaniwe nje clean. Uthi advisor amaphoyisa ukuthi njengoba kunje sizocela ukuthi uhambe uye bank already amalokhunjana ama bank account basebewavalile ke. Uthi sizocela ukuthi uhambe uye bank ufike uprint out statement, you are the only one who can have access to izinto zakhe njengamanje makunje. So afike aprint ebank. Uthi makathi uyaprinta ebank kuyabonakala ukuthi imali ibikhishwa ezindaweni ezihlukahlukene ukuthi bebehamba naye bedriver naye all around in different ATMs ibehanje ikhishwa imali yonke le bonus ibehanje ikhishwa ngezigamu kusho ukuthi up until babone ukuthi ama limit ayabashaya kusho ukuthi mhlambe bamphoqa ukuthi aka increase ama limit ukuze bakwazi ukuthola le mali le abayifunayo. Uthi bayikhipha yazi yaphela imali ebank nayo naleya yenkomo ayisekho kuyena kusho bayintshontshile.
uthi ubuhlungu engabuzwa. Ubuhlungu engabuza sekufanele ngiqale phansi-ke manje ngiyongcwaba, ngiyokhala futhi. Ngalela viki bengingcwabe u-2 year old wami. This week sengingcwaba umyeni wami ngithi kodwa ubuhlungu obungaka. Uthi Malwandle, sihambe isikhathi igazi lomuntu alikuthola uphumula aliphelanga lelo viki. Kwazwakala somewhere ethaveni thizeni la bekudawa khona, kwazwakala uma wengane esonga. Sakujabula. Ethe becabanga ukuthi yena angathatha indoda yami bese kuphela kanjalo. Kuthiwa abantu bamkhuza lapha ematshwayeni lade bephuza khona eBless ethengela bonke abantu utshwala. Bamkhuza abantu athi hayibo akukhulunywa kanje. Uma ukuthi awuyazi into enzakalile kusibanibani, thula ngoba lento izobuya ngawo uma ukuthi ukhuluma into ongayazi. Uthi kanti ngesikhathi ngiyoprint statement ebank, khona some of the money ebeloke iphuma iya ku Mr. Uyasisho isibongo. And lo Mr. isibongo sakhe siyafana nesibongo sikama wengane. Kodwa ngalesa sikhathi ingqondo yami ayizange ingitshela ukuthi there could be a connection somehow. Uthi hayi ngahamba ngaye emaphoyiseni ngafike ngabatshela amaphoyisa amanye ama-transfers abe njengoba nalithenga print statement aye ku Mr. Banibani. uMr. Banibani isibongo sakhe siyafana nesibongo sakubukama wengane. Kodwa engikwazi ukubukama wengane bamantombazane baningi bodwa. Angazi noma ukhona yini umuntu wesilisa kuloya muzi. Hawu abaphoyisa athi 1212 aphenya emabhukwini awo kwathiwa qhamqi. Hawu uma wengane kunobaba omncane wakhona oyisigebengu sakudala okade waboshwa ongaziwa abantu abaningi ekuthiwa nje kudala waboshwa besanda kuphuma ejele lowo muntu loyo. Kusho ukuthi kusetshenziswe yena ukuthi kuvalwe lo mshado akuvalanga ngomshado kuphela, bamgebengile lo bamkhipha imali bamphuca imali baqeda. Uthi angikaze ngibuza ubuhlungu obunje empilweni yami. uDisemba angikwazi, ngangazi usuku, ngangazi noma kuyavuka noma kuyalala. Namanje ngisaseyileyo nto nje, kodwa ekugcineni kosuku ngoba ngisasele ngiyaphila ngiyaphefumula kufanele ngiphile. Angazi nokuthi ngiphila kanjani mangabe kunje. Uthi kodwa-ke ngikubona konke ey'ntweni zonke ebebengazenza, why bangathathanga owami umphefumulo? Ngoba phela yimina la ebekuliwa nami, imina engathatha indoda yakhe, yimina engafike ngamphuca lo mnotho ayewutitiliza ukuphatha amakhadi endoda ehlenyuka ebengayenzeli lutho, engayiniki ngisho imali. Eyami-ke ingane-ke yenzeni? Isono sengane yami yini uma ngabe kunje? Hayi kunzima. Siyawalwela amadoda size siwabulale. Siyawalwela amadoda sizikhipha imphefumulo engenacala. Esiphi lesihogo esiphila kusona ngempela? Nisho ukuthi uNkulunkulu usasizwa kwakukhala kwethu uma ngabe kunzima kangaka? Noma uNkulunkulu sevele abuka ilihlo nje aphose phansi emhlabeni athi ngikhathele yilaba. Hayi ngizwisile ubuhlungu lento ukungcwaba abantu abathathu befamily A1 amaviki elandelana kuDisemba 01 onyakeni oyi1, ngesandla nje somuntu wesifazane ongafuni ukwamukela ukuthi kuphelile, peyiye sidlulele phambili. Uthi uyaphola-ke bengabe esho, uyahamba i-counselling nasemsebenzini bayamsiza, bayamsapota nani. Uyahamba uma-counselling wama-EAP wasemsebenzini, and vele beba abantu abasebenza right, unama-medical aid. Uthi usebuya nasesibhedlela lesi se-depression. Uthi uJanuwari wonke nje njengoba le ndaba exoxa manje, ixoxa manje kuyiFebruary. Uthi uJanuwari nje almost wonke uJanuwari ebekade esibhedlela nje for i-depression, engadli, engakhulumi, yinto nje ekundwazile, angazi noma liyaphuma noma liyashona. Uthi le ndaba ngiyixoxela ukuthi ngoba kuthiwe basi-advise ukuthi kufanele sikhulume ukuze siphole. Nami ngithe ake ngiyibhale la, uyixoxele ama-life graduate wakho. Angisadinge advice, angidinge lutho. Ngelinye ilanga ngiyophakama ngiphile ngiphole njengabantu bonke, kodwa angazi ukuthi kobe kwinini. Kodwa-ke ngibuzwile noko ubuhlungu. Into engiyizwile angiyifiseli ngisho isisa sami sokuqala sokugcina. Asenzeni njalo zingane zakwethu, simbekeni nje emkhulekweni. Izinto ezinje azidingi okuningi, zidinga nje umkhuleko kuphela, ngoba hayi kunini sithi kwanzima emhlabeni. uNkulunkulu amqinise shem. Hayi amqinise uNkulunkulu. Hayi ngathi lo Disemba bowuhlube kakhulu, uDisemba 2025 engathi hayi bekuwomunye uDisemba nje.
Yazi ngisaxoxa iy'tori ezimbi zodwa for ezikaDisemba. Hhayi.